asilithathi kancane ithuba eliyingqayizivele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyanda ngicela ungami mfuthu. Ngicela udlala siyakhonza kakhulu worship team siyakhonza sonke bazalwane. Ibandla likaNkulunkulu liyakhonza lonke. Ngokukhethekile siphinde sibingelele umfundisi umama ungene egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo zalabo bazalwane egameni lika Jesu. Sibingelele mama Debe siyabonga kakhulu. Sindwendwele bazalwane egameni lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Bese kuthi bazalwane ngiyacela bazalwane singabalu kakhulu ingcebo kaNkulunkulu zonke egameni lika Jesu ngiyayibingelela. Zihamba nomama bakaze egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen bazalwane. Bese sibingelela ibandla kaNkulunkulu lonke egameni lika Jesu. Amen bazalwane. Ngizokhuluma bazalwane intshumayelo yami ifishane kakhulu. uNkulunkulu usekhulumile kule ndawo. Sizogcizelela okushiwo yizulu. Awalibonga igama lika Jesu. Sizogcizelela okushiwo uNkulunkulu bazalwane sekhulumile ngongcwele waprofeta washo konke. Bazalwane ngingakangeni nje intshumayelo yami sivula izwi Matthew chapter 25. Ngingakangeni entshumayelane bazalwane mfisa ukusho ukuthi sisesikhathini semvuselelo enkulu. Alibonge igama lika Jesu. Sisesikhathini semvuselelo yeinsuku zokugcina. Awalibonge igama lika Jesu bazalwane. Imvuselelo enkulu bazalwane uprofetile uJoel chapter 2 verse 28 wathi kuyakuthi ngasekupheleni thula umoya wami phezulu yonke inyama. Bese amadodana namadodakazi ethu ayoprofeta. Bese abadala bethu bayaphupha babona imbono. Sikuleyo mvuselelo bazalwane. Bese kuthi incwadi yezenzo ngosuku lePentecost lithi iBhayibheli kwehla umoya la uJesu ethi abafundi bakhe hambani nilinde eJerusalem nize nimukeliswe amandla. Sikuleso sikhathi ke bazalwane semvuselelo enkulu yeinsuku zokugcina. Amen. Lemvuselelo bazalwane ibikezela inkosi yethu ukuthi inkosi yethu siseduzana. Awalibonge igama lika Jesu bazalwane. Ngizawushumayela ke leyo nto bazalwane bese sihlala phansi. Unenhlanhla sibingelele ihambeli zethu bazalwane ngiyaxolisa ungayibingeleli. Sinehambeli zethu abamabandla ahlukene siyathoba kakhulu kuba khona kwabe kule ndawo igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Ngizokhuluma bazalwane ngebandla likaNkulunkulu sikhulume ngomakoti wewundlu. Awalibonge igama lika Jesu. Le ncwadi esiyifunda bazalwane ibhalwe uMateyu. Uma ebhala uMateyu uthi ke umbuso kaNkulunkulu uyawufanisa neintombi ezilishumi. Alibonge igama lika Jesu. Manje mayesho njalo uMateyu uthi ke intombi beyilindele umyeni. Alibonge igama lika Jesu. Uthi ke ezisihlanu phakathi kwazo zagcwalisa amafutha aso lezi ezisihlanu. Kwase kuthe ezinye eziyisihlanu zalibala ukugcwalisa amafutha azo ezibaningi zazikodwa zonke ezilindele umyeni. Lithi ke iBhayibheli esalibela umyeni. Esalibela ngoba namanje kuye ngathi usalibela umyeni. Lithi ke zozela zalala kuthiwa ke phakathi nobusuku kwamenyezwa bathiwa namyeni kuthiwa zavuka zonke. Uma ivuka zonke kanti lezi ezisihlanu zikhohliwe ukugcwalisa amafutha ezibalini zabo. Amafutha amelele umoya ongcwele. Alibonge igama likaNkulunkulu. Bese kuthi lezi ezisihlanu sayigcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele. Awalibonge igama lika Jesu. Lithi kwamanye sikwathola umyeni yes. Lithi zaphuma zonke. Zakhumbula eziyisihlanu bazalwane ukuthi amafutha waze izibani zazo awagcwele. Hallelujah bantwana bakaNkulunkulu. Awagcwele. Lithi zaseyitela kulezi eziyisihlanu. Lithi iBhayibheli lezizizulu lezi ihlakaniphile zilinde nje zilinde umyeni nje zigcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele. Alibonge igama likaNkulunkulu. Amanye amagama abantwana bakaNkulunkulu silindele njoba sila emhlabeni silindele umyeni. Silindele ukukhala kwecilongo. Inkosi mayisibuye izolanda ibandla. Ngamanye amagama lithi ke iBhayibheli ma
nsukwa lezi ezayigcwele amafuthaza ezibanini zazo zaya zamhlangabeza umyeni. Awalibonga igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli bazalwane lezi sisayofuna ngikuleyo nto sisayofuna amafutha. Umyeni uJesu. UJesu umyeni webandla. Ibandla bazalwane eliredi ukulindela umyeni ligcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Kodwa lingekho ready aligcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Nathi ngakayishumi singamcimi uMoya Ngcwele. Ningamcimi uMoya Ngcwele emabandleni. Ningamcimi umoya empilweni zethu. Ngoba uMoya Ngcwele uyena uMoya Ngcwele ozoyisa ibandla kuJesu. Bakithi. uMoya Ngcwele uyena ozothatha ibandla alisusa emhlabeni. Ingakho abantu abangakholwa bengayikholwa lento kubangathi sishumayisa abantu hayo bazalwane is real. Jesus is coming very soon. Very soon. Lithi iBhayibheli mangena lithi umyeni wavala zisayofuna amafutha. Kuzoba njalo phezu kwabantu phezu komhlaba bayothatha abantu besagijima besathi basawulungisa indaba kanti izulu uJesu avale nabalungele ezayilungele lithi zangena. Kuzoba njalo ukubuya kwenkosi uJesu bazalwane abalungele bazongena. Balibonga igama likaJesu ngokukhala kwecilomo abaredi bayongena emshadweni wewundlu. Balibonga igama likaJesu. Kuyothi kusemnandi umhlaba ngoba umhlaba nawo uya-operate ngendlela yawo nezulu liya-operate ngendlela yawo. Yebo. Kunombhalo othi akabonakalisi kodwa mhlaye vele siyofana nawe. Mhlaye vele uJesu yakhulu kwamatafu kwabantwana basekhaya. Number 2, uJesu mayebuya ekhaya icilongo noMoya Ngcwele thutha nebandla ayisekho inkazululo kaNkulunkulu emhlabeni. Malibonga igama likaJesu. I-presence kaNkulunkulu bukhona. Lokho bukhona kaNkulunkulu esibonayo namanje. Nabantu ababona bethi siyezwa imvume iyawuthutha emhlabeni isuke nabangcwele. Halibonga igama likaJesu. Ihamba uMoya Ngcwele lithatha ibandla ngoba uMoya Ngcwele njengoba ebule nalo ibandla uJesu uthe umnikezi imission wathi usithumela uMoya Ngcwele ukuba ahlale nathi aphile kithi uMoya Ngcwele bese sibikezela okuzayo. Asithathi lento emoyeni sithatha kubaba uMoya Ngcwele nentshumayelo siyitshumayelayo. Jesus is coming very soon. Mayithatha uMoya Ngcwele ibandla elinikezela kuJesu. I-presence kaNkulunkulu no more in this world. Ayisobabiko. Umbuzo endinawo ukuthi uyo survive kanjani without Holy Spirit. Umuntu okwazi ukulawula, umuntu okwazi ukutshela ubaba, okwazi ukulawula intombi, okwazi ukulawula ubaba, okwazi ukulawula ikholo, okwazi ukutshela umuntu iqiniso elijoba linjalo. Uyawusurvive kanjani mawuyeka ukuthatha insindiso manje? Uyawuba yini kulomhlaba? Oh Jesus. Isiphi isizathu esibustathi icilongo likhaya? uIsaiah chapter 26 verse 20 uthi wozani bantu bami. Ya prophet wozani bantu bami ningene emakameleni enu nicasha kuze kudlule ulaka kaNkulunkulu. Esinye seyizathu ezizabona inkinga ingakenzeki wayibona kwi-Old Testament ingenzeka kwi-New Testament. Ubona isiprophet uIsaiah ukuthi nansi inkinga, nansi ingozi, nansi ingozi, nansi ingozi, nansi ingozi. Ngesikhathi ibandla njengoba uIsaiah prophet wazani bantu bami ningene emakameleni nicasha kuze kudlule kaNkulunkulu. Lisho ukuthini iBhayibheli na? Lisho ukuthi iBhayibheli uJesu enyuka uMoya Ngcwele enyuka nebandla elinikezela kuJesu
bese inkazimulo kaNkulunkulu iyasuka emhlabeni bese kuba isikhathi sika Antichrist umpheki Kristu. Ayakhuluma babuzwana. Bese kuba isikhathi ka Antichrist. Hayi. Mawufunda isambulo chapter 13 kunezile eziwu2 waza siyanda kunezile eziwu2 lithi iBhayibheli mawufunda isambulo chapter 13 lithi izile ezimpilo eziwu2 esinye uSathane wasinikeza amandla amakhulu. Awusuka. Lesi silo lesi lithi kwasasidebezwe ingozi enkulu lithi kodwa yelashwa lengozi bese lithi umhlaba wababaza wabona amandla esilo wabona umuntu ofanele khonzwe kanti yisilo lesisili uSathane osinikeza amandla akhe wasinikeza ukuba sibuse emhlabeni ukuze abakhile emhlabeni bonke bakhuleke kuso umfanekiso wasisilo. Hey. Ukhaboshata lababasi kukhuleke kuso bonke abantu abakhulu nabancane ney'ntombi nalonke umhlaba emhlabeni yomkhonzo uSathane ungathandi. And the presence kaNkulunkulu there is no more in this world. There is no more this world. uNkulunkulu elifihlile ibandla lakhe lingekho. Abraham wabuza istatement ebuza uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uyawushaya na Sodom naseGomora olungileyo no wathi uNkulunkulu wathi uma uthola abawu50 wathi uNkulunkulu ngenxa yabalungileyo ngingibashaya. Lithi waphinde wathi uma kukhona abawu30 wathi ngenxa yabalungileyo ngeke ngibashaya. Yehla inombolo wathi uma beyisihlanu uyabashaya abantwana wathi uNkulunkulu ngeke ngibashaya. Yehla inombolo uLothi indoda elithi yabalekela amanyalo kulesi sikhathi. Balekela amanyalo kulesi sikhathi mntana sekhaya. Awukhonza uNkulunkulu balekela amanyalo. Uyiseparate, uphelelane. Ubonakala okuhle ukuyiphatha okubona ukujwayela babona ukuyiphatha okuhle. Amen. Soka kubantu abakhuluma izinto ongazizwa lezi zinto ngoba nanoma yini uJesu akakhuluma. Icilongo lingakhala noma lithi iBhayibheli bese ebanikeza uphawu esandleni sokunene nasebunzini. Isambulo leso chapter 13 abanikeza uphawu omkhonzo uSathane omthanda uSathane uyomthanda ngalelo langa ngoba kuyobe kuyisikhathi sakhe eTamasa emhlabeni akho intercessor akho prophet engingaza thithi mama uHadebe kuyoba isikhathi sabahluleli la khona uNkulunkulu ayithulile emhlabeni kungekhozo. Lithi iBhayibheli umuntu wayimisela umuntu wakhe akhonza umuntu wakhe njengokubanjwa kwendlebe zakhe ngoba uNkulunkulu uma kunesono ngathi uyathula uNkulunkulu. Makunesono ungathi uyathula uNkulunkulu kanti izulu bazalike lisebenze lithule lisebenze lithule izulu uma likhali icilongo ipresence kaNkulunkulu iyasuka emhlabeni. No more uphinde there is no worship but iyodike yokhonza uSathane bese kumbhalo esabhuku nashamanda uthi umbhalo esabhuku uNkulunkulu uthi John mayesescripture sePatmos uyabuka kwasisikhathi uthi ngangikumoya ngosuku lenkosi esifithiwe ekhishwa enyameni ebona izinto zikamoya ngoba thina sometimes asibuki izinto ngeso lenyama sibuka izinto ngehlo likamoya. Ingakho ukuhamba kwethu uhamba bazalwane sihambe sinyathela ngesizotha nezemazalwane asinyathela isibhadlazi ngoba kunomoya ongcwele osilawulayo kunomoya ongcwele ohamba nathi kunomoya ongcwele othetha nathi kunomoya ongcwele olungiselela umakoti wewundlu uthi umbhali wesambulo uthi awumatha ilinenge liqolekile uthi ilinenge liqolekile uthi lizenze izilungileyo zabangcwele. Ngithi mina nami uJesu ememeza ebusuku lingakakhazi impilo kaNkulunkulu umemeza abantu uthozani wazani izongena emishadweni omkhulu wasekhaya wazani bandla kaNkulunkulu izongena emshadweni nanku umshado amenyezela ebusuku ey'nsukwini zokugcina.
presence kaNkulunkulu ayibabikho. Uyakwenza isono ungasithanda. Uyawukhonza amadimoni ungawathandi. Uyawukhonza izinto zobumnyama. Uyawukhonza amadlozi ungawathandi. Uthi uphumile. Yini indaba na? Eziyisihlanu. Ezinye zizilulu. Ayiwakhonzanga abantu. Amafutha ey'baleni zazo. Ayiwakhonzanga amafutha ey'baleni zazo. Bithi woza. Woza mntana sekhaya. Kuzoba mnyama kulo mhlaba. I'm here to tell you. I'm here to tell you. Kuzoba mnyama kulo mhlaba. Kuzoba mnyama. Lithi abantu. MawuJohane buka kwisambulo. Ingilosi imtshela lezi zinto ezizokwenzeka. Uthi ke ushaka. Rakata masa. Rekete bebesa. Ulaba bayethe. UJohane wabona izinto ngomoya. Esasithenga zaphatmosi. Ethi ngakumama lekhisini. Akunandaba thina bazana bamehlethu. Enyama ngibona sinamehlo ngomoya. Ngoba inkosi yethu iwumoya. Iwumoya inkosi yethu. Iwumoya inkosi yethu. Sibona izinto engabonanga abantu. Ngoba inkosi yethu uNkulunkulu aphila uNkulunkulu wemimoya. Umoya. Ekanye nenkosi uJesu nomoya ongcwele. Presence kaNkulunkulu uyawusuka emhlabeni. Ngiphindile khona mntwana basekhaya. And uNkulunkulu lithi phayiphelele. Mawuqhubeka nesabhulo lithi kuyawusuka lengilosi. Lithi ngeke kodwa abantu abaziphendula.